Emakhosini uyazi nidinga ukulashwa ingqondo nenhliziyo. Uma ninga accepta lonto into ekudlayo namhlanje ingaphakathi lakho. Uma sowukhulile over 30 sowudliwa ihistory yakho, udliwa imvelaphi yakho. Ngifuna ukuthi understand ukuthi uyesontweni but your life remains the same. Uya kube laphi bendabuko still your life remains the same. Yini le yenza ukuthi ungalapheki? Now you need a spiritual therapy. Spiritual therapy yini? Udinga ukuhlambuluka yini? Confession. Confession isho ukuthini? Isho ukuthi uqazulula, uqala ngikuphi inhlakanipho kamoya manje. Uqala kokucazulula inkinga zakho. Awukwazi ukucazulula inkinga zomsamo esiloku sintshela ngazo singabahlambululi. Ukuthi imvelaphi yakho, umsamo wakho mawungcolile, umsamo wakho makunamacala kwamele ulungise. You can't fix umsamo wakho, i-background yakho ungakabi right wena. Idinga i-spiritual therapy. Uyithola kanjani spiritual therapy? Is through ukuhlambuluka, spiritual therapy. Yona yi-process yayo. Ukuthi admit, face your demons first wena before uyocazulula inkinga zani amacala wabogogo nabomkhulu. It needs you ukuthi uzithole ukhuluma phambi kwabantu. Kula kubonisa khona njengamanje I've got a problem yazisiphe uzothola umuntu othi mawuthi uyamhlola kusinda inhliziyo then iyabonisa ukuthi lo muntu unemfihlo. Idlozi ngeke lidetect leyo mfihlo kodwa ukusinda kwakhe kwenhliziyo it shows ukuthi lo muntu kwamela akhulume and bakhuluma izinto ezinzima kabi. Ngaleso sikhathi uyazibuza ukuthi ngumhlambululi ngiyahlola kungani mina ngazitholi lezi zinto le mfihlo yakhe. No, there are things ekufanele wena uzishelo zona, ungabi icase yokuthi manje imfihlo yakho iyona le yenza ukuthi ungalapheki, iyona lethi nanoma ukhuleka kuvaleke naye umdala avela athi haya uyabheda lo, naye uJesu athi uyabheda lo, nabakini uyabheda kubona. So yini le eyenza ukuthi ungalapheki namhlanje? Yile mfihlo yakho. Waza kumhlambululi le ayidingi ukuthi ungiphuphe noma wenzeni. Nge-8 zaka August sizobe sihlangene, yebo kuyakhanyiswa. Come for spiritual therapy. Come for spiritual therapy uzolungiswa iphakathi lakho. Uyasizilela mawuza kithi. Uzosho ukuthi I'm interested, inamba uyithole and then sikhulume sayidini. Uyazila, uzila indoda, uzila umfazi. 3 days before uzongibona uzozila umfazi, uzila utshwala, uzile isiphithiphithi. Uzongihlonipha mawuza kimi ngokisa kwimvelo. Nakhona ukwazi ukuzibona ukuthi usagula. Sizoyisebenzisa imvelo kodwa angeke ube phakathi kwemvelo, uzobungaphandle ngoba awukekapholi. Njengabantu abangayi understand, dala ngikhuluma ngemisamo. Ukulungisa kwemisamo wozobona abanye balungisa imisamo while ngidila ngenhliziyo nengqondo yakho. Udinga ukukhala, ukhona ukukhala ngoba ingane zila. Udinga ukukhala ngoba iabuser yakho ilapha mkwakho. Ngicela ukuthi lezo inyembezi zize uze ngidefo zona. Ukukhala kwakho, ukuphola kwakho ithi ngibeke njalo. Ukukhala kwakho ukukhipha le inyembezi uvula amaphaphu, dala uvalele lamaphaphu ungakhona ukukhala. Woza ngisokufacisa ama demons and safely so. Ngoba wena mawuthi uzama ukuvula amaphaphu unyela abantu, uthuka abantu. Indlela obonisa ukuthi unobuhlungu. No, namhlanje abantu abazithembi phambi kwakho because of uza ngebad energy ebantwini.
awuyiboni into enhle because of iphathi lakho lilimele. Ngisayikhuluma kungani ungalapheki? Simple, it's because of wena unobuhlungu enhlizweni nasengqondweni. Abantu they think because of uzemsebenzini ufaka ama stiletto, ufaka ama manicure, ugqoka isuti enhla, they think we are normal. We are not normal. Awuhlukile no bipolar no narcissist. Awuhlukile nombulali ngoba uyela uhamba ngebad energy. Ufika umoshe uzibuza ukuthi abantu kungani ngathi abantu bangijikela abakujikeli ingaphathi lakho selikuyenza ube umunye umuntu. Izinto enindlula kuzo nge8 sicela usondele ubone ukuthi abantu balungisa imisamo yabo while nawe sewulungisa inhliziyo psychologically uzoba right. Please don't forget to like and subscribe.